Inkume yabo Dr. Sishangane kulapha ezinye zazikufa ngomdlebe simbingelele sinamukele ke phina phila wethamele khona i1 KZN TV igama lami nguphiwe ngwakwamthembu sikhuluma nawe ke sisenyakatho ke yesifundazwe iKwaZulu Natal sikwamdugu la sikhona ke esizweni sakwaMakhasa nokuyilapho khona ke inkosi yalesizwe ke ihlanganise abantu abasha inhloso enkulu ukuthi ke bazoyalwa baphinde ke futhi bakhishwe ke ezenzweni ke zobubi ongahlanganiswa ukusetshenziswa kwezidakamizwa kanjalo ke nophuzo ke oludakayo oligcina liholele ekuthenini ke ikusasa labo kube ikusasa ke leli ke elingaziwa ngempela ke usuku namhlanje siyafisa ukuthi sikhulume nomphakathi oqondene ke nalolu suku njengoba kade ke kuphethwa yona ke inyanga yamagugu kuyinyanga kaMandulo iphethwa ke ngokuthi ke abantu abasha abazokhombisa ke amakhono abanawo okuyiwona ke angaholela ekuthenini ke ngelinye ilanga baphile ke impilo engcono ngenxa yawo kodwa ke baphume ebugebengweni baphume edakamizweni baphume futhi ke nasotshwaleni asizwe ke umphakathi uma ngabe sithi ke abakhulume. So namhlanje benibona kunebantu abasha kangaka sizama ukugcina inyanga le yamagugu amasiko ingakho ke si-organize lo mcimbi ukhosi organize lo mcimbi uqoqa nje yonke intsha izoveza nje amakhono enawo abaculi nabashaya ingoma njengoba ubona nje kuzinhlobo ngenhlobo ukuveza nje ukuthi sinani thina inhloso nje futhi enkulu ke iyo leyo ukuthi ke iqoqeke intsha yethu igwemeke edakamizweni kube nento nje abayenza ngoba yabo nje namhlanje obekunalokhu bazi ukuthi kunemincintiswano ekhona bamotivatekile ukuthi abeze bazojoyina la so ke bagwemile ukuya la kuphuzwa khona amatshwala nani so siyafisa ukuthi lento engathi ngahlale yenzeka njalo kulesizwe sakaMakhasa angibonge umsakazo. Namhlanje sinomcimbi omkhulu lapho sicinga khona amakhono abantwana bethu. Inhloso yethu yalomcimbi ukuthi ngelinye ilanga abantwana sibabone bekhula lapha bekhona sibabone bephumelela ngelinye ilanga sibabone behamba umhlaba wonke kuze siqhenye ngamaciko ethu kwaMakhasa. Lokho kusithokozisa kakhulu namhlanje sibonga kakhulu ukuba nalolu suku siyathemba ukuthi uzoba nempumelelo lonke siyabonga. Nginesifiso esikhulu kakhulu nekusasa elihle engilibukayo entsheni yethu ikakhulukazi ngoba sesiyadlala izidakamizwa kodwa namhlanje kuyusuku lokuthi ke intsha yethu ifike izoqeda namhlanje zonke izinto ezingayisebenzisa mhlawumbe ngaba zidakamizwa nanitholela isikhathi ekuyithuthukiseni ngokwamakhono azo ngoba leli thuba la namhlanje ngilibona liyingqayizivele kubona besebasha ngoba namhlanje umuntu akaphili kuphela ngemfundo kodwa noma anakho kuyiskill uyakwazi ukuthi eqhubekele phambili ingakho sila namhlanje sithi asize kumaciko asemancane ngoba siyasho isizulu sithi libanjwa lisebe. Mina ngoSamuel Mbwana kwaMkhwanazi oyinduna kwesinye sezigodi zakwaMakhasa. Umcimbi lona ubheke kakhulu ukugqokisa abantwana besizwe ngekusasa. Ngani na ngokuthi lawo makhono uNkulunkulu abeka emvelweni yabo njengabaholi besizwe siwaphakamise phecelezi siwapromote ukuze umntwana noma ngabe ufundile wamaphakathi esikoleni noma ufundile waqeda noma akafundanga nje kodwa ugcineni kosuku uma ikhono lakhe likwazi ukumthatha limbeke akwazi ukuba nekusasa njengabantwana abafundile. Ngoba kunalo mcimbi namhla wamaciko kuyinyanga futhi yamagugu nentombi zesizwe ziyingxenye yazo ngoba khona lapha esizakala khona uma kunalo mcimbi siyafisa uhlala uba khona njalo ngoba ziyasizakala nentombi buyancipha nobugebengu nokuthi ingane zethu zithoka seyiphelelwa ubuntombi bazo uma zisakulo mcimbi sokuqalile siyahlela ayikwazi ukuhamba sinome kanjani ngoba sisekulo mcimbi ziyakwazi nokuqoqeka kuyakwazi nabafana uma bazi ukuthi intombi yahlolwa zingasondeli kuzo zikwazi ukuhlonipheka izingane zethu ngoba ngokudlula izingane beyikhula nje kunganandaba zikwazi nokuphila nje kodwa manje sokunobugebengu kakhulu siyafisa nje lo mcimbi okhona owenziwe inkosi yakwaMakhasa ukuthi ngathi ungahlala ube khona kuze izingane zethu ikwazi njalo ukugcineka siyafisa ukuthi sichaseke nakuwo
ngoba siyabona ilanga libalele asithathe entweni ukuhlanganisa nje kwenkosi yakwaMakhasa. Lapha yana kubantu abasha kakhulukazi abesifazane ngabagqugquzela ukuthi njengomuntu wesifazane kumele 1 uzigcine kuqala uziphathe kahle ukuze ungabi luvanzi emphakathini, ungabi luvanzi nasezintweni zomhlaba, especially otshwaleni kuphi uzigcine ubuntombi bakho number 1. Ngebhadi ke makwenzekile ke balimala ubuntombi bakho kodwa ke sebulimele ke ziqoqe phela emphakathini. Siyafisa ukuthi abantwana bethu abasha bamantombazana baziphathe kahle ikakhulukazi babambelele emfundweni, babambelele kumakhono abo ukuze ikusasa labo libe lihle. Awusuke sewile endleleni siyasibeka ukuthi uhlatywe incema. Akupheli ngayo bomunye kuye kwenzeka ngawe ngenhloso. Awe ngoba nakhe banje umfana. Sinendlela yakhona esifundiswa ngayo ukuthi asibalahli bona. Sinendlela yabo yokubakhulisa nokubagcina sikwazi nabo bahlale amagama abo kuthiwa onothemba. Banegama labo. Umhlokombane wabaqamba lona wathi onothemba labo. Akupheli ngabo ngoba bangomama bakusasa. Ikakhulukazi kulesikhathi samanje ngoba angeke sishiye ngaphandle imfundo. Ngoba esikhathini samanje imfundo iyona ehamba phambili kakhulu. Siyagqugquzela nsuku zonke ukuthi ngoba besebancane noma bengayenza into yabo iart noma benze into yabo yamakhono kodwa abangayishiyi ngaphandle imfundo ngoba nakho ukuthi uyiciko kuyadinga ukuthi egcineni kukhona izinto ezigcwalisayo ezithinta mhlambe amaphesenti ezimalini ozoyihola kulokho kuqashwa kwakho mhlambe uqashwa ngama department ahlukile mhlambe ama department of sport, art and culture kunama form agcwalisayo. Manje ke nayo imfundo siyayibeka phambili kwama artists kodwa ikakhulukazi sithi abangabuki ezinye izinto ezibheda emaceleni begcine kusasa labo lifa kodwa sithi nje abaqale benze lento yakwa art ukuze bekwazi ukuqhubeka phambili sixube nayo imfundo ukuze ikwazi uphumelelisa bebeke itafula la basuka khona ngoba suka emakhaya ahlukene imisebenzi ayiseko. Umsakazi into eyinkinga kakhulu njengoba ekeya kushinduna. Ngingakubeka nje ukuthi ikho konke okuphazamisa intsha okuthintekile. Yizo idakamizwa ukukhulela kwabantwana besebancane njengoba sigqugquzela iselo ukuthi intombi ayihlolwe. Intombi azibhekwe emakhaya, omama bavuselele ukukhulumisana nezingane emazingeni obuncane beminyaka. Njengoba nathi sizinduna siyalwa ngapha ukuthi abesilisa nabo sibakhe ukuthi kwakhiwe amantombazana ngapha kwakhiwe abesilisa ngapha. Ukuze kugcineni kosuku kungalungiswa amantombazana ukuthi abesilisa akwenzeki lutho. Bese khona lapho lokho kulezi zimpike ezikhona zokukhulela abantwana bebancane, izimpi zezidakamizwa, ukuphuza ke notshwala kakhulukazi entsheni esencane yamantombazana. Kuphuza abantu besifazane baphuza kwedlula amadoda. Izinto ke lezi esithi mhlawumbe uma siyoba nempumelelo sizakhe ingane ezesilisa ezesifazane kakhulu ngokuthi sipheka amakhono azo nokuhlangana nazikhathi ngezikhathi sizeluleke sisondele einganeni ukuze sikwazi ukubona ikusasa lesizwe. Mbukeli ke asiliphethe uhlelo ngokuthi isizwe ke ukuphefumula kwenkosi yesizwe sakwaMakhasa inkosi uGumede nokuyilapho khona ke izobe isika kwelijikayo ukusho ukuthi usuku lwanamhlanje empeleni beluqondene nani noma iziphi lezinto ke abazibonayo eziyinselelo esemphakathini okuyizona ke ababhekene nazo ngqo ngokudala ke imicimbi efana nalena uma ngabe sithi ke abakhulume. Mthembu uyiqiniso mhlamba ngibingelele nje kuwe bese ngibingelela nakubabukeli noma nabalaleli. Sisizwe sabona ukuthi kubalekile ukuthi siyiqoqe ingane ngalolu hlobo. Ngoba njengoba usubekile ke ziningi izinto ezenzakalayo empilweni ezigcina seyiphazamiseka ngazo. Sayi sithi ke lolu suku asilwenze lube usuku esogubha ngalo amasiko siphinde kube usuku noma inyanga njengoba wazi ukuthi inyanga amasiko. Basically ukuthi nje sifuna ukuthi ingane zazi ukuthi isiko ngeke zilibalekele phakathi kwesiko nazo njengabantu kubalekile ngaso sonke isikhathi balilandele futhi ke thina phela singama custodian esiko so ingakho ngaso sonke isikhathi siyesifisa kube nezinto ezifana lezi akuzona ke lezi kuphela kodwa ngoba namhlanje sikhuluma ngalokho ngingasho nje ukuthi kukanjalo nje ya kuningi kakhulu ubugebengu endaweni
ziningi idakamiswa endaweni noma ungaya amacala maningi kugcina sokurapewa izingane so ingakho nje uzobona nje kukhona ngisho nomehlo laba bahlola izintombi bakhona namhlanje la ukuzama nje ukugqugquzela ukuze sizama ukugwema ubugebengu nentsha le yabesilisa edlwengulayo nayo sizama ukuyiqoqa ukuthi ayizokwenza imculo yayo la ikikhohlwe kancane ubugebengu lobo bukhona. Mawukhuluma ngobugebengu ukhuluma ngento ethinta izwe lonke kodwa ngoba ke sikhuluma ngomakhasa nomduku lithatha le ndawo ithatha njengezwe edevelopayo noma ethuthukayo so ke indawo mayithuthuka kuba nayo yonke inhlobo nabantu bayafisa ukuthi babe khona kuleyo ndawo abanye bengezanga ke ngokuzohlala kuphela beze ngabe ubugebengu lo bukhona noma singeke sisho ukuthi sebusezingeni eliphezulu kodwa bona bukhona kodwa sinazo ke nezinhlaka esizama ngazo ukuthi sibunqande njengama CPF namadoda ke nje ahlangana nayo endawo ukuthi anqande lezo zinto ngoba okunye kuye kube yindawo lezi ezinotshwala phakathi ukugcina ke phakathi mhlambe kungabe utshwala kube khona nezidakamizwa okungadala ukuthi ke noma okudala ukuthi kube neinstability kungahambi ngendlela esilindele ukuthi akuhambe ngayo bona kukhona into efufusa kodwa siyazama ngayo yonke indlela ukuthi siyinqande sihlangene namaphoyisa. Mbukeli ke bekungako namhlanje besithi abakhulume sikwamakhasa siliguqisa kanjalo uhlelo igama uphiwe ngwakwamthembu uncedinyoni encane yasha amaphikandiza ngivumeleni ngiguqe siguqeni sonke siyothi sukuma kwebe kusuluzayo inkosi inibusise.